Yabo kulokuthiwa South Africa ayikho good kuma sports, South Africa ayikho good kuma sports. Inkinga yethu ukuthi sihambisa abantu abarongi. Yabona nje kuma Olympics singabuya nawo wonke ama medal number 1 2 3 even 4 and 5 uma singahambisa abantu aba right. Yabona nje mgijimeni wesingahambisa labafana laba abakhulu bama troll. Yabo laba abasizana bakise ranking ngetroll bakususe esitolo. Laba basemarket abaqhubela itroll. Hayibo bayagijima laba bafana uthi umfana ubela akasekho usehambile. Yabona nje isho Usain Bolt ngisho Caster Semenya ngebabone lutho lapha. Yabona nje singabuya nje nama medal angempela futhi wonke ama distance long distance emfishane abanandaba labantu ukuthi bayagijima ikancane noma simane sifaka amaphara ke nje straight. Ayikho into egijima njengephara. Ayikho nje into egijima njengephara eSouth Africa. Mhla siwafuna nje ama medal siyohambisa labo bantu siyobuya nawo wonke.